Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi ucela usizo wesifazane wasenkandla obolelo unyawo emva kokuhlatshwa ngameva ogagane. Nginibingelele ngiphinde ngidamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Uthi ucela usizo kunoma ubani ongakhona ukulula isandla wesifazane osephila kanzima ngokubolelo unyawo emva kokuba hlatshwe ngameva ogagane. Lo wesifazane wasenkandla ngokuhlalo seFryhead uthi usephila kanzima njengoba impilo ingekho lula emva kokuba esebolelwe unyawo. Uhamba isibhedlela nemtholampilo kodwa lutho ukuthola usizo. Ube sekhuluma nethuleleni waveza ubuhlungu kanye nosizo abhekane nalo. Ucele noma ubani ongaba nosizo ukulula isandla kuba alekelele ukuze impilo yakhe ikhona ukubuyela esimeni. Uthi wahlatshwa ngameva ngesikhathi ezama ukukhipha inkomo ezazisegcekeni wabe esehlatshwa ngameva ogagane. Uthi kusukela lapho wabe eseqhubeka ebolela unyawo ukuze kube yimanje. Ucela noma ubani ongakhona ukwelula isandla kwazi ukumlekelela sizakale aqhubeke aphile impilo efanele. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene esiguleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Ngizofisa nami ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo. ayifuni ihleli phezulu kwesalukazi. Boyitumelo Monaheng uthe ukwazi kanjani ukuthi ukhwele umuntu omdala ihlazo leli abantu baloyiwe. Anita Ndwandwe uthe waye bengasho ukuthi ugadle kuqala becima emshini isikhathele yilabo abadlala ngezalukazi yini ngempela emhlabeni. Amshengu Shabalala uthe bakumele beqede ngaye nje lo ayikho indaba yakho. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuza ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengayidede indawo ngithi ungibambe evidweni elandelayo.